Nawo umlayezo ophuthumayo obheke ngqo kuma-Red Nation ke lapha-ke ukuphuma ngaphansi ke kukaMthandeni ke iGcokamilisho Mfoka Manqele ke lapha-ke ekhuluma ke udaba olubalekile ke lwabalandeli bakhe ke abaxova udaka ke kanye nezinye ke izingulube. Uthi labo bantu ke abayiyeke leyo nto. Kodwa ke nanto udaba oluphelele awuyizwele. Ngithi mina angilixovi udaka, mina ngiyona ingulube. Ngathani ngizwe. Ngithi mina angilixovi udaka, angiyona ingulube. Angilixovi udaka, ngiyona ingulube. Number 1. Number 2, angikwazi uku-acta, angi-acti mina, angidlali itori. Kaze ungibone kumkhokha, kaze ungibone kuzalo ngi-acta. Angi-acti. Impilo yami engiphilayo impilo yami impela ngqo. Ngiyinkosi yombhemu. Angithi mangikhuluma mina ngikhotha umlomo. Uyabona? Ngiyimalinate, angiyimalinate. Ngiyinkosi yombhemu nje, uyabona? Uma ungibona ngihleka ngamazinyo lawa zingovulo zami, ngiyahleka nje. Ngiphi ingovulo zami? Angithi mangihleka ngithi uyabona? Ngoba ngikwazi uku-acta. Ngiyafisa ukuthi laba bantu abangabalandeli bami abaningi, ngoba vele mina abalandeli abaningi, abanye babo ba-right, abanye babo bayabhoreka, bese behamba esibayeni sengulube beyochomela ingulube ngodaka ehlala kulo, uyabo? Besebenzisa igama lami beyibiza ngabalandeli bami, bese behambe beyongena esibayeni sengulube, ekubeni mina ngingangeni esibayeni sengulube. Ngiqondile, ngihlala endlini, ngigqoka ishithi elimhlophe, ngifake izicathulo zami ezicwebezelayo ziyabhitha, ngiyaswenga, ngicule, ngishaya amahithi. Ngiyinsizwa futhi ngombhemu. Endlini lapho engihlala khona, i-house number kade ngayiveza ke Congress. Imoto zami zonke ibhaliwe, zinamagama, ziyaziwa. Ufuna ukungihayika ngangihayika, agibele ngaphambili, uyabona? Kodwa ngoba anginaye umuntu ofisa ukuhayika, uyabo, ngoba njani angixabene namuntu. Kusuka abantu beyongena esibayeni sengulube bexova udaka, bese singabalandeli bakaMthandeni. Umuntu omlandeli kaMthandeni wangempela uyazi ukuthi uMthandeni unyanyana, mayithi into akayifuni uyayeka leyo nto leyo. Kodwa umuntu obhorekile owumlandeli mbumbulu uyibiza ngami, qede ungena esibayeni sengulube, xova udaka lengulube, bese ethi ngibona ngcole kanjena nje, ngibhole ngiphile ongakuleya ndoda efaka ishithi elimhlophe igcokama. Ngifisa ngathi nganiluma-ke ingulube. Nina abantu enjalo ngathi nganiluma ingulube, futhi ngiyaniqalekisa. Ngifisa ngathi into zenu nje zingangafana nezabalandeli bami beqiniso, laba bathandekayo, laba bathi mabegqokile bebe na that thing. Ngifisa ngathi nganuka, ngoba vele nihlala udakeni lwengulube, zinilume nalezo ngulube.